Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana. Insizwe ngiyokudabwa kwaNongoma entabeni yeZulu. Umnumzane uphakela umthakathi indaba simbiza ngomnumzane ngoba ucacelwe unesigcawu sakhe anaso njeke nomkakhe. Lensizwa ke siphumele obala ngesenzo kwesenziwa ngohulumeni sokuvulela kama-drugs ke udede kuleleke laseNingizimu Afrika phinde ke futhi elwisane nako noma ke phinde ke futhi eqinisekisa ukuthi ke bayawavikela njengoba ke bengafuni ukuthi ke xoshwe ke laba abangabokufika abakuleliswe ke ngokungemthetho. Uphakela umthakathi usephumele kobala mayelana ke nabahola abahambela kwamanye amazwe ngenhloso ke yokufuna ke isikhundla ke noma kumgede kokucasha uma ngabe ke sibabhedele emva kokuthi ke phela kumnumzane uMkhwanazi afeza ukuthi ke kunobugebengu obenziwayo ngosopolitiki kuleleke laseNingizimu Afrika kakhulukazi ke nase-KZN njengoba ke ngicommissioner wakhona. Umnumzane ke lapha yake uMkhwanazi wafeza ukuthi ke osopolitiki abakuleli bona ke abayimgede ke noma ke abavikela ke ama-drugs kuleli futhi kangena ke ngabo. Lokhu ke kwenzeka ukuthi kwahamba komunye wabaholi ke bayake kwelaseNigeria umholi weqembu le-Economic Freedom Fighters umnumzane kuJulius Malema kusokalala sengazi ukuthi beyofuna kumgede kwelaseNigeria. Zizwayela uphakela umthakathi ke ayikuveza ukuthi ke kuyofanele ukuthi ke sisukumene sime njengabantu bakithi sifikele ke izwe lethu ngoba ke inhloso ukuthi ke bokuhamba ke bengahambi behlale ke kuleli uze kwaphinde waphawula langesenzo sikahulumeni asebesenzile sokuthi ke indoda singathatha ke isibongo sowesifazane. Inhloso ke yalokho ukuthi ke kufikele kwamadoda aseNigeria ukuthi ke mawangahambi athatha ke izibongo kwezakuleli ezingabesifazane ukuze ke bengahambi betholakale ke sengazi ukuthi ke banemvumo yokuba ke kuleli kusho kumfoka Khathide umfoka Makholwa yahleba ungasentabeni yeZulu lapha yakwaNongoma zizwele ikhuluma lensizwa. Sanibona we bantu bakithi ngino 20 minutes. No, ngino 15 minutes. 15 minutes kuphela. Ngino 15 minutes kuphela ngiselunchini ngisemsebenzini. So 15 minutes so ami athi ngilungisa phela bakuzobuka nentombi. Mabuvelu nalandela usaliwa lo ngidelelayo uthi ngihlikihlike ngenasidingo. Usaliwe uyadelela usaliwe. Ngimbiza ngosibali igama elikhulu kangaka kalifuni uzothi ngenhlikihliki engenasidingo. Khona ingoma kaMafikizolo edumile. Khona ingoma kaMafikizolo edumile niyayazi bakwethu ngimphendula ngayo ngithi wesaliwe sibali wami ngoba nje uthi awufuna uba usibali wami uthi ngenhlikihliki engenasidingo ngithi ingoma kaMafikizolo entsha ethandwa kakhulu ngoba ngeke ngikwazi ukusho okuningi. Wengane zakwethu ngino 15 minutes bafowethu ngino 15 minutes ngicela bakwazi ukusave ama video ka Facebook ngicela besave le video le. Ngiyacela ngiyazi ukuthi abantu besifazane bayangisupporta bayangithanda Nkosi yami beswele khona nje ukuthi abazi bangangibona phi benginike. Ngiyazi ukuthi niyangithanda nishoda nje ngokuthi anaze ningangibona phi ninginike ngendlela eningithanda ngayo. Nami ngiyanithanda abantu besifazane kodwa ngisacela nje ukuthi nibe khona la niubuke lo live ni like ni share futhi mangiqeda ukuze abantu abaningi bezokubona. Weyingane zakwethu izwe lethu liyahamba empeleni kudala la hamba. Kodwa singasisave noma singakwazi thina ukubambelela esifundazweni sethu iKwaZulu Natal. iKwaZulu. Ngiyazi ukuthi baningi abantu bala kwaZulu abagcwele zonke indawo. Ngisacela thina abantu abangamaZulu ngesime bafowethu ukuzama ukuyifaka kuwo wonke umuntu okhona emhlabeni. Ake sime nje ngokuyifaka balungile abantu bakhona beTswana akhona amaXhosa akhona amandiya akhona belungu khona wonke umuntu. Kodwa akusho lokho ukuthi siphoqekile bafethu ukuthi yonke into esiyenzayo noma sikhuluma sekuyofuna ngaso sonke isikhathi siqale sicabange bona ngaphambi kokuthi sikhulume. Ngicela niyisave le video bafethu. Ngicela niyisave le video le. Ngoba wonke umuntu ongumholi njengamanje mayefuna ukuthi enze into yakhe, into ayenzayo uqala uhlasela amaZulu. Kunomholi la ohambe waye eNigeria. Khuluma nabantu baseNigeria ukuthi guys eSouth Africa kuyabheda sizoboshwa. uMkhwanazi
uphume impi yokusibopha thina abantu esidayisa ama drugs singabaholi. Wahamba lo mholi waye Nigeria, wafika eNigeria eyoyicelela inhlala kahle khona ukuthi makwenzeka kushuba eSouth Africa uzokwazi yena ukuthi abaleke aye eNigeria. Okokuqala, okwesibili ubeyothi uma kwenzeka kulento yama drugs kushuba, ngicela nazi ukuthi mina ngiyanisupporta, ngiyocela ukuthi nisuse impi eSouth Africa. Ilokho abekiyele elokhuza eNigeria yokuthi ufuna abantu baseNigeria begoloze la eSouth Africa ukuhamba ukuze kuzosuka impi yomkhaya, kube ngazuthi thina ama South Africans silwa nabantu bokufika, silwa nawo wonke umuntu, kuhambe kuye kwi-International Human Rights Commission kuthiwa abantu base South Africa balwa nabantu benzani. Bafowethu, kuzanywa ukuphanjwa ingqondo zethu, kuzanywa ukususa umqondo kulento yakhulunywa umkhwanazi ethi ama politicians onke namajaji namaphoyisa bakuma drugs. Even yena lo mholo obeye eNigeria ukuma drugs, ubhema wona ama drugs, udayisa wona ama drugs, ube ngumngani nabo bonke laba bantu ababoshwayo nabavela ngeindaba ezimbi, umngani nabo ngaseso, waye umngani ngokuvulelekile nabanye. Ake sivula amehlo weinsizwa, Nkosi yami, zinsizwa, bafowethu, ake sivule namehlo weingane zakwethu. Ake sivikeleni okungenani bafowethu, ake sivikeleni iKwaZulu Natal. Niyabona njengamanje bafowethu into efidinga kwenziwa sonke ake sibe emva kamkhwanazi bafowethu, sonke indaba nje yokuthi ngoba nakho mina ngiyi-IFP, wena uyi-MK, omunye uyi-ANC, omunye uyini uyi-Action, ake sibe semva kamkhwanazi, sibe nendaba nezwe. Ake sibe nendaba nezwe bafowethu, ngoba uma kungahle bafowethu nje kwehlulwe lobu bugebengu obasungulwa ilabaholi abakhona, bonke bayefana, bonke bayefana bakwethu. Ubobabona ngoba mawenza izinto ezizokwakha isizwe, akekho ufuna ukuxhasa. Bambalwa abaholi nje okungenani, ngisho nangamazwi abafuni ngisho ukuxhasa ngamazwi. Uma umbona la ufuna ukushutha nawe, ufuna umposte, kodwa umuntu ucela usizo ngasese akafuni ukukunikeza usizo. So bafowethu asiyekeni, niyabona ingane zakwethu, weingane zakwethu, ngicela mina bafowethu sibe nendaba nezwe. Ake sibe nendaba nezwe bafowethu, ake singalutheki. Kuze ukhetho ngonyaka ozayo bafowethu, kuze ukhetho ngonyaka ozayo. Niyawabona amanye amazwe ukuthi enzana amanye amazwe ayayilungisela. Burkina Faso kwasuka nje indoda emphakathini yathi lona izwe la iyalulwela manje, uyabo. Yonke lento esiyenzayo yokufundisa, izingane, siprepare izingane ukuthi zikhule zinomqondo oyimele, zikwazi ukuyicabangela, zikwazi, ngoba uhulumeni ulwele ukuthi nihleze nihlupheka ngaso sonke isikhathi. Ngeke ungitshele mfethu ukuthi umuntu angantshontsha imali 300, banikeza umuntu oyedwa imali 330 million, umuntu oyi-1 oyisigebengu obulala abantu, bathi akaphathe umsebenzi wamaphoyisa. Kungani bafethu, kungani sifuna ukuthi sithina sinjalo thina sizolawula abantu njengamanje namhlanje kuphasa umthetho, ngoba bayabona sithi abantu bokufika bahambe bafowethu. Niyabona bayabona sithi abantu ngicela niyisave le video le, ngicela niyisave le video niyishare bafowethu. Bayabona sithi abantu bokufika bahambe, sebethi manje akugana amadoda. Kukhishwe umthetho namhlanje, niyezwa, kukhishwe umthetho namhlanje ukuthi amadoda asenelungelo lokuthi indoda igane umfazi ngelanga kwenziwa isitifiketi somshado, indoda ithi yona ifuna ukuba ngwakwandabandaba, ibiqonywe umandabandaba. Kwenzelwa abantu bokufika, kusaliwa nabantu bokufika. Abantu bokufika bafowethu baqale ngo-2000 ukunikezwa ama-ID ala eSouth Africa. Kuneyingane zabo njengamanje engisho ngabe uyathanda ukuyikhipha, ngeke uzuyikhiphe, okungcono ungakhipha uyise, ngoba vele yona yazalwa la, yanikezwe i-ID la, ifunda esikoleni sala. Okubhlungu laba abantu kuwo wonke amazwe, abantu baseNigeria bafuneki kuwo wonke amazwe, koGhana, hello, kuwo wonke amazwe, ngena ma, sorry, yeah, kuwo wonke amazwe, abantu baseNigeria abafuneki.
bayaganga babulala abantu baseZimbabwe babulala abantu banesihluko ongakazi usibone benza izinto ezirong la eThekwini koma hostela la ibona bagunda lapha neziteshini abagunda ungabona balala nezingane o 13 years ngisho umama babo bayazi kodwa abafuna umama babo ngoba vele akufanele iliwe ngomama into eyenziwa ngabantu abangamadoda fanele iliwe yithi bafowethu ngane zakwethu insizwa nensizwa yabona njengoba nginibize lapha eMona ngomhla ka27 ezinye zezinto esiyokhuluma ngazo ukuqinisana bafethu emqondweni hayi ukuthi sizovukela umbuso ukuqinisana emqondweni ukuthi ake simi ukuyibukela phansi njengabantu abansundu njalo into eyenziwa umuntu onsundu wena uyayiquestion kodwa into eyenziwa yesinye isizwa uyiquestion yonke into eyenziwa umuntu wala eSouth Africa ulwa nayo kodwa kulula ukuhamba niyothenga ama grandpa abolile lapha yana anibulala izinso lama grandpa niwathenga lapha na komaSomali anibulala izinso ngoba abolile akuwona ama grandpa ngempela bafowethu ngiyacela mina insizwa ngiyacela bafowethu kubhlungu bafowethu ukubona abantu besifazane besukuma belwela izwe thina singamadoda singalilweli izwe akudingi ukuthi sizishaya abantu sidinga ukuthi sibe yimpi uhulumeni azoyibona kuyavotwa ngonyaka ozayo kungaba njani sonke ngikhuluma mina nami ngineqembu engilithandayo ngoba abaholi bengasinakile sonke kanje sonke nakho nje iFryhead yasha namhlanje niyabona nazi indawo azinamanzi bafowethu nazi indawo intuthuko ayifuni ukuze mina njengoba ngikhuluma nani wengane zakwethu ngakithi ugesi awukho kumi igxobo nje nezwe so ngithi mina kungani singavele sithathe isinqumo sokuthi sithi ngeke bafowethu kuze kuvotwe asingalweli ukuphakamisa abantu bafethu abangenandaba nathi benzani njengamanje ngaphandle kokuthi mina last year ngacela ukuchaswa ngoDecember last year ngacela ukuchaswa ngoDecember ngokuthengelwa ukudla kweingane for 2 weeks ukudla ka 2 weeks kweingane cost about 100,000 uyabo ngafonelwa intombazane umngani wami esegoli yangisendela iscreenshot se-account yayo ne-message ka WhatsApp ethi nayi imali ka drink qagela ukuthi lo mholi wayenike emalini leyo ntombazane wayenikeze 100,000 wase send message wathi nansi imali ka drink yangidabukela yanginikeza u30,000 leyo ntombazana leyo yanginika u30,000 kuleyo mali yangidabukela ayizange ijabulele ngisho kuyijabulela leyo mali because ineqiniso lokuthi yebo as much as ijola nalowo mholi kodwa iqiniso lithi mina ngendlela engenza ngayo ku-IFP kufanele ngabe abaholi be-IFP bonke bayawaxhasa ama initiatives engiwenzayo anginandaba ke weingane zakwethu mina ngiphila iqiniso mina anginandaba ngeke ngiyihlasele iIFP ngeke ngiyizonde iIFP kodwa iqiniso lithi bonke abaholi bayafana bonke angisaphathi ke labafanyana abaqashiwe njengoba kube neGNU bangena ema-office oprime bangena ema-office ongqongqoshe nasema-office athile abayitshela bakhukhumele bagila imhlolo bafowethu ungathi asisebona abantu thina abantu athi sibhuquza nabo lapha phansi asinanhliziyo asizondi izwe bafowethu liyonakala ngicela niyisave le video niyishare bafowethu ake sihlakanipheni wemaZulu nathi la nansi Cape Town manje abelungu bazoyimela ubandlululo bazoluqhuba ngendlela esemthethweni abelungu nathi la kwaZulu Natal sibakhipheni abelungu sikhipha amaShayina sikhipha amaNdiya sibe ngamaZulu sodwa nathi la kwaZulu Natal asisukule lo mkhankaso sizinsizwa sisungule nje lo mkhankaso so besingathuke umuntu zikhona inkantolo ngingayilida leyo campaign mina sivule bafowethu ikhona ifoundation insizwa nobusizwa foundation sihambe bafowethu siye constitutional court siyothi sicela kwaZulu Natal imene sinothe ngokwanele kwaZulu Natal singaba yizwe nathi sisodwa sike sikhohlwe uhulumeni ayikho into ayenzile ngaphandle bafowethu lapha eSouth Africa kubantu abawu 68 million kubantu abawu 68 million la eSouth Africa bafowethu abawu 42 million abasebenzi lizoyaphizwe kanjalo kuvalwa zonke izinto kuvalwa yonke into engumsebenzi kumuntu kuthathwa imali kuthengwa ngayo ama drugs make kwamanje ama drugs bese asikwazi ukunikezela singamadoda bafowethu asikwazi ukuthi sivume singamadoda ukuthi sithi thina siyabona ukuthi konakele sixoxe ngokuthi konakele ingabibikho imizamo esiyenzayo niyabona njengoba ngasukuma mina ngathi mina akuqeqeshwe ingane ezincane abelungu bafowethu
kunendawo okuthiwa iOrania, kunamaplazi bafethu lapha koMpumalanga nakoGoli, amaplazi okuthatha i-hour ukungena kulona uphuma ngapha ungena ngapha uyophuma ngale. Kulawo maplaza abelungu baqoqa ukudla, babeka ukudla, balinde nje ukuthi behleleke kahle, babe nama university abo. They are conducting a study yokuthi ukudla okuzobathatha 10 years kungaba ukudla okungakanani. Niyezwa? Kuzosa ngelinye ilanga la eSouth Africa kungekho ngisho ukudla ezitolo, abelungu beqoqe konke ukudla bakufake lokhuzeni. Baqoqe konke ukudla bakufaka ezitorum zabo njoba bebhizi bakhande amabhanka emaplazini abelungu, amaplaza abelungu abawathatha kubantu abamnyama, abelungu amaplaza bawabiza ngama private property. Even iphoyisa lase South Africa alivumela ukungena lapha yana. Bagila imkhuba lapha ngaphakathi, abelungu banquma abantu lapha ngaphakathi, babaphakela izingulube. Bonke laba bantu bakithi abalahlekayo abamnyama bayaqotshwa bephakelwe izingulube. Kumanje kuthiwa kusukela ngonyaka odlule 2024 kuze kuzofika manje kuthiwa kunamatele. Asivumelekile thina ukudayisa izinkomo, kodwa manje inyama iphele emabhusha. Iphuma yaphi le nyama esemabhusha? Siqeda ukuthola manje ukuthi kunenyama influx engene emabhusha okuthiwa inesifo. Inesifo leyo nyama, abantu abamnyama within 3 years bazobe beguliswa ile nyama, njoba kuvalwe inyama zabantu abamnyama, kuvalwe abantu abamnyama ukuthi bedayisela nenkomo. Abelungu benza leyo nto leyo. Abaholi bethu bayayazi lento bafowethu, abanandaba nathi. Abaholi abanandaba nathi. Niyezwa niweyingane zakwethu, bonke abaholi bawo wonke amaqembu abanandaba nathi. Ake sibe nendaba nezwe thina, siyitha abantu, yithe siphethizwe, yithe siphetha amandla, asibe nendaba nezwe bafowethu. Niyezwa bafowethu, ngiyanicela mina bafowethu, sizofa sibulawe. Uyabona mangabe lento izosetshenzwa umkhwanazi, isetshenzwe uJacinta, isetshenzwe ilento inkosazana eyedudula, isetshenzwe abantu abambalwa, bazobulawa labo bantu labo. Isizwe sonke asisebenze lento bafowethu. Isizwe sonke sevani le video ni lonke leli viki bafowethu share le video le. Umholi uhambe waye eNigeria eyoyibekela isikhundla sokuthi uma kwenzeka kumbhedele eSouth Africa yena uzohamba eNigeria. 2 wabe eNigeria eyela ukuthi uma sivuka thina la eSouth Africa bazokhanda civil war, impi yomkhaya, bese kuba ngathi thina silwa sodwa singabantu abamnyama, noma thina sihlasela abantu abamnyama, ibisiya kwi-International Criminal Court kuthiwa abantu abamnyama noma i-certain ethnic group iyona ehlasela abantu. Bafowethu, yindlela okukhandwe ngayo, njengoba kuthiwa kuthathwa amadocket kumkhwanazi, kuthi umkhwanazi akeze eParliament. Angithi kwenzelwa ukuthi umkhwanazi azo implicate abantu eParliament, which is wrong. Bafuna ukumenzisa iphuzu ngamabomu, uyabona? Bafuna ukumenzisa iphutha ngamabomu umkhwanazi. Bafuna ayo implicate and same mholi lona bekade ehambile eyovumelana nabantu bokufika ukuthi abahlale ngenkani eSouth Africa, uyena lona ufuna umkhwanazi aye eParliament. Ufuna ukufika eParliament ambuza ukuthi ubani owawukhuluma ngaye ukuze lo muntu azosho igama. Once washo igama umkhwanazi, lo muntu azombiza ngegama will sue the commission. When the person sues the commission, then i-commission ayinawo amandla okubopha umuntu. I-commission iya suggesta nje, iya presenta nje ukuthi nanku ama-recommendations esingawaphakamisa thina ukuthi lokhu nalokhu kufuna ukwenziwa. Uma ngabe i-commission ayizukubopha umuntu, akekho umuntu ezombopha. Into edinga ukwenzeka njengamanje, njengoba ubona befuna ukuthatha amadocket, wake wezwapha umuntu ongasili iphoyisa ethi ufuna ukuphatha idocket lecala. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango, babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka, ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami, phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana, sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.